Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Bekufanele amakhosi anikwe imoto iyakhuphuka intela kagesi eNewcastle kanti ihlomulwe ngolwezincwadi eyasosizweni. Nena bakaMpombosho omnyama nazi indaba ze1 KZN TV siyakhuleka. Umnyango wezokubusa ukubambisana neindaba zomdabu kwaZulu-Natal unikezele ngeimoto kumakhosi ayingxenye yomkhandlu wendlobuholi bomdabu kwaZulu-Natal. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ukubambisana neindaba zomdabu kulesifundazwe umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthi lesi ke isinyathelo sokwelekelela amakhosi ukuze kwazi ukwenza kumsebenzi wawo. Umnyango wezokubusa ngibambisana noholi bomdabu kwaZulu-Natal uthi ukunikezela kwayo ngezimoto ezintsha kumakhosi asendlunkulu kuyizinkomba zokwazisa iqhaza elibanjwe kamakhosi kanye nokubonga kuzibophezelo kwawo ukuqinisekisa uholo womphakathi ngokukhumbuza ngamasiko. Ungqongqoshe olakela umnyango umfundisi uThula Buthelezi uthi lezi imoto zizokwenza kube lula ukusebenza kwamakhosi. Amakhosi akwazi ukwenza imisebenzi yomkhandlu kalula. Fisa ukuthi imiphakathi yakithi iwazi umsebenzi wamakhosi ngoba amakhosi abambe iqhaza elisemqoka kabi emphakathini. Uma ufuna ukutshala ukulima umhlaba unikwa inkosi. Uma ufuna uhulumeni ukuba akhe iclinic noma isikole umhlaba uthola enkosini. Ngakho ke sifisa imiphakathi yazi ukuthi amakhosi wona angamasango entuthuko nanokuthi amakhosi abambisane nomeya induna ibambisane namakhansela ukuze intuthuko isheshe ifike kubo bonke abantu ikakhulukazi abantu basemakhaya. Uhlalo wendlu yabaholi bomdabu kwaZulu-Natal inkosi uSifiso Shinga uthi amakhosi ayazidinga izinsiza kusebenza ukuze akwazi ukuqhubeka kalula ukwenza umsebenzi wawo emphakathini. Wonke amakhosi sinesifiso sokuthi wonke agcine enazo lezi nyawo ezilula zokusebenza. Inselelo ebhekene namakhosi inkulu kakhulu ngoba nomhlaba wesilo uvulekile. Isizwe esikhulu iKwaZulu-Natal inkulu kakhulu esinye isifundazwe esisabalele yikho ke nje kudingeka ukuthi inkosi ngoba ngisho inkosi esizweni sayo sisodwa siye inkosi ingakwazi ukufinyelela ngokwayo ngaphandle kweinsiza ukuze abantu bathole lonke usizo abalidingayo. Inkosi ikwazi ukuyoxazulula inkingi ikwazi ukuyokhuluma nomphakathi lethi intuthuko emphakathini kufanele libe nayo indlela elula nezimo eziphuthumayo ke nje futhi makuthiwa khona isimo esiphuthumayo sesidinge ukuthi kube khona ihashi elizoshesha likwazi ukuthi lenze umsebenzi ngendlela efanele. Inkosi uZwelinzima Gumede ithi ke lokhu kuyingqophamlando kweseka umsebenzi wamakhosi. Empeleni kade amakhosi ayelifisa ithuba elifana naleli. Hayi nje lamakhosi akhona njengamanje kodwa ngisho amakhosi amadala amanye asaze ahamba emhlabeni. Lokho okwenza namhlanje kuyingqophamlando ngoba umsebenzi uzowenza ube lula. Ngoba uthola kwesinye isikhathi ukuthi inkosi ayinayo ihashi izirely noma ithembele kakhulu kuphi ithembele kakhulu enduneni. Uthola mhlambe noma umuntu nje uthile mhlambe usomabhizinisi athi hayi ngizoyihambisa inkosi uthi umhlangano uphakathi usho umhlangano uzwakala inkosi isiphakamisa ithi hey manje ibhasi langishiya uyayibona lo nto le kodwa kuthiwa abantu laba ba abantu abakhulu belandela engonyameni kuthiwa hayi sisijaha ibhasi liyahamba kwesinye isikhathi uthola uhamba nomuntu uthi umuntu hey mina sengijahile manje sengifuna ukuhamba inkosi asambe manje kodwa ngicabanga ukuthi lokho kuzophela ngoba phela inkosi izobe ihamba nomuntu ihamba nangento yayo iwulinde nomhlangano uzophela la ifuna ukuya khona iye khona ngokukhululeka ngale ukuthi bekhona umuntu ezomcela isithunzi ke sobukhosi mangabe kuzohamba kanje sizobuya kancane sinethemba lokuthi kuningi okuzayo okuzoba kuhle kufana nalokho. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Umasipala keNewcastle enhle kwaZulu-Natal uthi unqumo ukuba kuthathe 9% wentela kagesi kumawadi ayisithupha asondelene nedolobha nokuyiwona aphakelwa ke lo masipala ugesi. Lesi sinqumo ke size ke emva kwesinqumo senkantolo sokuba kiNERSA iyeke emphakathini ngaphambi kokuba ke kukhushulwe intengo kagesi. Umphathi kamasipala eNewcastle uthi isinqumo sokwenyusa intela kagesi sizemva kwesinqumo senkantolo esinikezelwe uNERSA. Sitholeke ngenxa yesinqumo senkantolo ebesikhishelwe inhlangano le kuthiwa uNERSA okuyiyona egunyazayo ukuthi i-tariff noma ukuchargewa kokusetshenziswa kwagesi kuzoba imalini
itholeke isinqumo senkantolo esithi ayikwazi ukwenza lokho ingayanga emphakathini. Ibe isidlulela ke kithina njengomasipala ukuthi ke asihambe siyoxhumana nemphakathi sisho ukuthi imalini umasipala azokwazi ukuyicharge ngokuphakela ugesi. Ma uthatha ubala sihlale phansi sabala senza izibalo zethu uma ngathiwa sicharge itariff ngokwezindleko umasipala abhekana nazo ibiza u19%. Uqhube ngokuthi banqoma ukube bethatha intela engango 9% emphakathini. Kodwa ngokubheka ukuthi umphakathi wethu ngeke ukwazi ukuyikhokha leyo mali. Sibe sesithatha ke isinqumo njengomkhandlu waseNewcastle ngokwelulekeka ngokweluleka kwethu kwi-administration nokwelulekwa amakhansela okuyiwona ahlala nemphakathi ukuthi cha u19% ngeke uzube khona. Kwagcina kuvunyelwana ngokuthi akuthathwe itariff elinganayo neka Eskom u9%. uEskom u901%, thina sithathe nje u9% nje unjalo sangafaka lutho sangawutetisa ngalutho sathi 9% okufanayo okanye ungaphansi kancane kwalokho okuchargewa uEskom. Uveza ukuba balahlekelwe imali elinganiselwa ku48 million wamarandi ngonyaka 2024-25 ngenxa yokurojwa kagesi. Kusilimaza kakhulu njengoba kade sine strategic planning session ngesonto elidlule. Umgcini mafa womkhandlu ube sesendlalela esikhathini esingangeminyaka emihlanu edlule ukuthi ukulahlekelwa kwamasipala ngogesi kungakanani. Mangingaphosisi nje ekucwaningeni kwamabhuku konyaka lo odlule u24-25 bekwenziwa umnyango kamcwaningi mabhuku kazwelonke kukhombile mase sibala imali kukhombile ukuthi u48 million wonke osilahlekele kulo nyaka wodwa. Mawuhlehla kuyemuva uyabona ukuthi le mali mawuyihlanganisa kule minyaka emihlanu ikunikeza ukuthi ugesi osilahlekele ubalelwa la ku250 million rand. Khona manjalo uthi banalo uhlelo abazolifaka ukuze kuzanywe ukunciphisa inkinga yokurojwa kagesi. Senza ke imizamo ke yokunciphisa lokho ngoba ngeke akulula ukuthi uqede nya ngoba kukhona amahongelejane nithi niqhama nalesi system bese bengaphambili bona kwena ngolwazi abasuke belitholile la belithola khona. Kodwa sizama ke ukuthi sifake ama smart meter manje okuyiwona azozama ukunciphisa lo mkhuba lo mubi okubhlungu ke akwenziwa nje abantu kazana lokho kuphela kwenziwa naso amabhizinisi abanye obabuka bathembe abanye mawusebenza nabo uzitshele ukuthi basebenza ngokuthembeka nogesi bawukhokhela ngokwethembeka. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Kwelekelela intsha sosizweni ngencwadi zokufundela ukushayela phecelezi ama-learners license, ikhansela uNtokozo Mdlulu uthi uqoqa ukwenza lo msebenzi ngenhloso yokuvala igebe kwintsha engasebenzi. Uthi ufuna ukuba ke laba abahlomulile babeke nezinto ezizobenza baqasheke kalula. Oyikhansela osizweni uthi bathatha isinqumo sokulekelela intsha yasendaweni ngezincwadi zokufundela ukushayela phecelezi ama-learners license ngenhloso yokuvala igebe lokuntuleka kwamathuba emisebenzi. Lapho silekelela abafundi abantwana base ward 11 abahleli ekuhlaleni abangasebenzi angekho abakwenzayo sebephumile ezikolweni bahlele emakhaya imisebenzi ayikho. Sase siba nombono njenge war room yase ward 11 no councilor wakhona ukuthi yini esingayenza ukuzama ukuthi bangabi nogebhe abahleli kuwo nje emakhaya bengenzi lutho. Sase siqhamuka nombono wama-learners sibalekelela ngama-learners njengamanje besiyo register abantu aba100 la eNPA Utrecht ukuthi ke njoba sibahlalisile emaklasini bafunda sabatholela uthisha oyi-instructor yabo wabafundisa baqedile ke manje sebayabhalisa bazobhukha namhlanje njoba bebhukha namhlanje bazothola ama-date bo100 bebuye sebezo testwa ngokusemthethweni ukuthi lokube bekufunda uhlalile yini bese bayathola ama-learners. Umdluli uthi isifiso sabo ukuthi lentsha igcine isinezincwadi zokushayela eziphelele. Asizukugcina ukubenzela ama-learners ngoba singabantu esithi umuntu mawumnikile nazo ukuthi akayenzeni ehleli nayo yodwa. Siyafisa ukubalekelela ke ngokuthi ngelila ngabathola ama-license ngqo. Kodwa iprogram yethu manje ino100 wama-learners uyothi masewuqedile lo 100 wama-learners sibuye sifuna omunye u100 wama-learners. Kanti ube senxusa nosomabhizinisi bendawo
ukuba balule isandla nabo. Ngokwesisho esikhona isisho esishoyo sithi kuthatha umphakathi ukukhulisa umntwana. Ngakho ke nathi siyakholelwa ekutheni uma nje umama kwamakhelwane umisi uyiphoyisa noma ungabe usenza umsebenzi okuholelayo ngaphandle ukuthi usebenza ngoba uzoholelwa umphakathi uthi njengokhansela, but ukuba umuntu nje okwazi ukuthi ngosuku ngiyavuka nginayo imali engakwazi ukuyichitha ngokuthi ngiyebe umnandi noma ngoyichitha ngokwezinye izinto zakho ipersonal, sinombono thina ukuthi akuthathe leyo mali leyo invest kulo mphakathi owakhelene nawo ngenxa yokuthi njengoba ngukhansela nje la eWard 11 owami umzali wahamba ngimncane ngakhuliswa umphakathi, okusho ukuthi nami mangikhulisa izingane zabantu namhlanje ngizilekelela imali enasi nginikele ukuthi ikwazi ukuthola imisebenzi ifunde, ngelilanga ngizondlula emhlabeni kube wona lo mphakathi okhulisa izingane zami ngoba uzobe zisho ukuthi ubaba wenu nami ukuba nginelenasi ngidrive ama truck namhlanje ngine-license ngidrive ama truck, ubaba wenu wangenza ukuthi ngikwazi ukufunda, woza nawe ngikulekelele ngikufunde. Ngamanye amagama ukusiza umphakathi ukuyisizela wena ikusasa lakho nelikusasa lezingane zakho. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisosizweni. Imeya kamasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma isizwa ke lesokukhathazeka ngokuhamba phambili kwendawo yaseMgungundlovu kwizibalo ezithinta igcone lesandulela ngculaza kuba le ndawo inezibalo eziphansi zabantu uma ngabe uqhathanisa nomasipala iTheku. Ekhuluma nethimba lezindaba kuZuma uNxusa uba ke qhanyuka neindlela zokulwisana nokubhebhetheka kwaleli gciwane endaweni yaseMgungundlovu. Isifunda uMgungundlovu kuvela ukuthi sihamba phambili ngezibalo zabantu abatheleleka ngegciwane lesandulela ngculazi. Lokhu kudalulwe imeya kamasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma nalapho eveza ukuthi khona nabanye asabeyeke ukudla imishanguzo yabo. Okukhalisa kakhulu imeya lomasipala ukuthi lo masipala unesibalo esiphansi uma uqhathanisa nomasipala weTheku onesibalo esiphezulu. Ukuthi leyo nkingi sakho kwafuthi kulesi sifunda sethu saseMgungundlovu singakujabulela kakhulu ukuthi sibone kuqhubeka ukuthi kupackage imiyalezo eqondene nje nalezo zinto ezinjengalezo. Kusanda kwenziwa ucwaningo esinikezwe lona olukhombe ukuthi la eMgungundlovu isona sifunda esihamba phambili kubantu abasathola leli gciwane kabusha. Kanjalo nababalekela imishanguzo bese lokho kwenza ukuthi balibhebhethekise igciwane. So izibalo zale Mgungundlovu zidlule zeTheku, libe iTheku linenamba ezinkulu kunathi. Kunabantu abawu4 million eThekwini, so 1.2 million eMgungundlovu. Kodwa izibalo zethu zabantu abanegciwane zingaphezulu kwabaseThekwini. Manje ke leyo nto isho ukuthi kwingqalabutho zethu ezisemkhakheni wobuciko kanjalo nakwezemidlalo kuyafanele ukuthi sibukele eduzane lezi zinto eziyinselelo kulesi sikhathi samanje. Imeya igqugquzela ukuba kube nezinhlelo ezokuqwashisa kakhulu intsha njengoba enye ikhulelwa isencane nokuvela ukuthi iningi layo lihehwa ngemali abantu asebekhulile. Imiyalezo ethi hayi akufanele ukuthi kukhulelwe izingane ngalendlela esibona ngayo njengoba izibalo zinkulu kangaka esibikelwa zona uMnyango Wezempilo yokukhulela kwezingane ephakathi kuka10 no14. Into esasicabanga ukuthi ngeke isibe khona, esasicabanga nje futhi ukuthi hayi mhlambe futhi na physiological ngokwakheka nokomzimba wengane mhlambe kusuke kungakalungeli ukuthi ngaba nengane kuleyo mnyaka. Kodwa siyakubona ukuthi uMnyango Wezempilo usibekela lezo zinto nebalo ezibikwayo phakathi kwa15 no19 zokukhulela kwezingane, izinto ezizokhuza lezo zinto, izinto ezizokhuza nalento esibonayo yo sugar daddy. Ngoba lezi ngane eziphakathi kuka10 no19 iqiniso ukuthi ayikhuleliswana zodwa. Bakhona abantu abadala abadlalisa ngemali, bahehe izingane ngemali, kugcine kunalezi inkinga. Kamuva nje uMnyango Wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal wethula umkhankaso wokuhlonza okanye ukubuyisa abantu abebedla imishanguzo yokuthithibalisa igciwane asebeyekile. Lokho kuvela ukuthi kukhathaza kakhulu uMnyango njengoba kuyisibalo esiphezulu. Kuzokhumbuleka ukuthi uMnyango Wezempilo usanda kuthula nohlelo lomjovo ozosetshenziswa kabili onyakeni ukugwema ukutheleleka okanye ukusuleleka ngegciwane lesandulela ngculazi. Yafisa ukuqala ngokuthi ikhambi alikabi khona, kodwa amaphilisi noma imishanguzo yokuthithibalisa igciwane ikhona
futhi ayiseningi awasemaningi amaphilisi adliwayo sekuphiza nje iphilisi elilodwa kuphela manje ngikusho lokhu ngoba ndabezitha siyithola sisenenkinga yokuthi singcwaba ingane abafowethu odadewethu beshona ngenxa yesifo sengculazi akufanele kulesikhathi samanje kube khona umuntu oshona ngenxa yokuthi ubulawa isifo sengculaza ngoba ikhona i-treatment mina ngiyaye ngikuthathe ngokuthi umuntu ongaphuza amaphilisi noma ongaphuza i-treatment umuntu oselfish lowo muntu uselfish ngoba ufuna thina sisale sikhala yena eseshonile eshone isidingo singekho niyayibona leyo nto ebese senzela ama-costing yokuthi sekufuna singcwabe sithole uma singcwabisane sithole ukudla sitholeni ngoba nje yena esakhele umngcwabo isidingo singekho so siyabacela okokuqala nje siyacela ukuthi wonke umuntu akatheste wonke umuntu akazazi i-status sakhe akuselona ihlazo kulesikhathi sanamhlanje ukuthi wazi i-status sakho uma positive uthola i-treatment sikufaka kwi-treatment ngaleso sikhathi abantu abaningi bakhathazekile ngesibalo esiphezulu sentsha eneminyaka eyi12 kuya kweyi15 ekhulelwayo isafunda ezindabeni 1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMkungundlovu Asithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye indaba Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Bekufanele amakhosi anikwe imoto iyakhuphuka intela kagesi eNewcastle kanti ihlomulo ngolwezincwadi eyasosizweni. Zisalokho inyuke njalo kwezibalo zokubulawa ngehluko abantu besifazane nezingane endaweni yasoGwini njengoba muva nje igameke ezenzekile ihlasimisela kumzimba endaweni yaseMdoni emahlongo esigodini saseMgobhozini kubulawa ngehluko kuzinhle khomo eneminyaka engama35 ubudala ebulawa kubaba abantwana bakho amshaya amaqede wamkhinya wabesemlengisa ngentambo umzimba wabahlaza cwe wonke amabele esikekile iziko lezi indaba luzobheka igameke esifuzelezi endaweni yasoGwini ezenzeke muva nje Kubukeka izigameko zodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane zinyuka kunokuba zehle endaweni yasoGwini njengoba muva nje kusanda kubulawa ngesihluku inqwaba yabantu kakhulukazi abesifazane. Sizobuyela kudaba lukaZinhle Khomo oyeneminyaka engama35 wasemahlongo eMgobhozini osanda kubulawa ngesihluku baba abantwana bakhe uPhilani Cele nokwavela ukuthi umsolo behlala ngokumhlukumeza umufi emshaya njengoba wagcina esembulele ngokuthi amshaya ubusuku nemini kwaze kwasa wathola eseshonile wamshaya la ekhanda nje wenezimbobo zamabhodlela emgwaza ngamabhodlela le ekhanda hayi bandle into eyila ethangeni umgodi wawula ethangeni emumbe ngebhodlela futhi la ethangeni imbobo umgodi ihlo leli lalivalekile lingaka la ovalweni uvalo lolu welenze i-stray yakhe la wethi mebhema athuntuthela umlotha lana ehlukumezekile leyangane inkosi yami ambopha amaphoyisa kodwa futhi wabuye waphuma udadewabo kaMufi wababaza isihluku esisetshenziswe umbulali amawindi achaphazeka igazi amawindi udonga lugcwele igazi ekamereni la adeshayelwa khona lapha phezulu kwi-roof kulenga intambo futhi bezama ukumkinya nangayo mase ngimbona ke simakusona ulele embedeni ulele kanje ubheke phezulu ngathi nakhona futhi ngathi bemvalwa kanje ngoba uvuvukelele indawo lezi umlomo angazi benze njani angazi umqala ukuhlaza tshoko intambi ihamba uyabona angazi noma mhlambe uqala wamlengisa noma uqala wamkinya ngalentambo leyasesinqeni angazi ukuhlaza ingalo ileli ilenga kanje nayo yona uyabona umuntu obeshawa lona ublue uphepha uphelile umzimba wonke amabele sisi lapha akagqokile ulele embedeni uhanjwa yimpukani olunye udaba olukubulawa ngesihluku kumfanyana ophazamisekile ekhanda uSiphesihle Khomo isidumbu sakhe satholakala eduze nomfulu uJojo enyangeni emthwalume sesiqala ukonakala usolo ngokubulala uSiphesihle usangaphakathi ezikhindeni esesimweni esinzima kakhulu esingabekezeleleki
ngoba amathambo ayesevele obala ngaphandle emva kwesikhathi eside edukile efunwa engatholakali. Olunye udaba olukubulawa ngesihluku kukaMandisa Cele wasesiqungeni eMthwalume owabulawa ubaba wengane yakhe owamshaya ikhanda latholakala libokozela emzimbeni elihlaza. Ubaba wengane uNtuthuko Sosibo wagcina ngokuthi agwethe udilika jele ngaleli cala. Kanti okwavela enkantolo kaManchester Scotberg ukuthi umsolwa akazange akhombise ukuzisolwa ngaleli cala. Athe mangithi ngiyalithinta nje ikhanda. Wawungazi ukuthi alinamathambo ngendlela nje awemfahlaze ngayo. Mangithi ngiyabheka lo wemshaye khona wemshaye kwistand sika Jojo. Le ngafica khona igazi nangaphakathi endlini kwakhona igazi eduze kombhede kwakhona istand selokhuzana se-ironing board okukhomba ukuthi la njengoba wehlaza la ethangeni wemshaya ngaso. Olunye udaba oluhlasimulisa umzimba olokugenca kwesagugu esineminyaka engama-85 sasezingolweni emanzi amhlophe esahlasela umfana wayeyisihlobo wayeneminyaka engama-33 efuna ngesankahla imali kwisaguga nokwathi uma siyilandula wasihlahlela ngobhushu waphinde wasishaya. Ungqongqoshe uzokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi njengoba kunamaholiday phasika uyanxusa umphakathi ubekezelelane ubike izigameko zodlame. Uthi siyanxusa kakhulu ukuthi kube khona ukubekezelelana, kube khona futhi indlela yokuthi uma kunama issues akhona emphakathini umphakathi ukwazi ukwabika. Ubuholi buningi, kukhona ubuholi bendabuko, kukhona ubuholi bamabandla, kukhona uhulumeni, amakhansela, kugcwele induna, kukho la abantu abangane excuse ukuthi akekho umuntu babike nje siyadangala ngezigameko eziqhubekayo lapha ogwini abantu abatholwayo beshonile ukuthi umphakathi wazi ukuthi lezi zigameko zibeka kambi indawo ziphinde futhi zijivaza amathuba wokuthi indawo ingathuthuka ibe nabantu abafuna ukuthi beze konikela kuyona emphakathini. Lo mbiko benuhlanganisela uZamando Sicele kwizindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Sinzima ke isimo esibhekene nomndeni wakaNtenze Senfaith emqangala kwathunga phansi komasipala waseMzumbe njengoba behlala endlini engawa noma kunini nomntwana okhubazekile ongakwazi ukuhamba kanye nesagugu esineminyaka engama-98 98 obudala. UTelisile Ntenze uthi akanalutho akazi uzothatha nahlanganise nani njengoba bengenawo umuzi kanti nahlala nabo bakhubazekile basweleke izihlalo ezinamasondo pheceleza ama-wheelchairs. Lukhulu usizo olubhekene nomndeni wakaNtenze Senfaith emqangala kuwathunga phansi kwamasipala uMzumbe njengoba bempintsheni endlini engawa noma kunini ukuthi uma linetha imvula iphelele kubona. Okubuhlungu ukuthi kulomndeni bahlala bathathu okubalwa ingane ekhubazekile engakwazi ukuhamba, ubaba wekhaya ongakwazi naye ukuhamba oneminyaka engama-98 98 ubudala. Indodakazi kababa enakekela laba ichaza usiza ababhekene nalo. Ngicela usizo ngixakekile nginobaba ona 98 nomzukulu odistable ngixakekile magneta kuyanetha awukho omuzi la ekhaya ngixakekile nabo badinga ama-wheelchair bobabili anginalutho nje umuzi awukho njengoba nibona nje kunzima ngicela usizo noma yiluphi usizo ngendlela engixakeke ngayo. Uthi akekho umuntu omlekelelayo. Ubaba njengoba ngithi nena ucela wheelchair akahambi usakhathala uthi imsipha iqinile usehlala ehleli ngoba nase toilet akasakwazi engaze ngamthathela ibhakede. Umzukulu naye amathambo athambile imsipha iqinile naye futhi akakwazi ukuhlala akakwazi ukuhamba akakwazi ukudla umuntu ofunzwa onakekelayo. That's why ngithi ngicela usiza noma kubani ongangisiza. Ngixakekile nje phansi kwaleli khaya ngoba anginabani umuntu ongisizayo imina ngibheka ubaba imina ngibheke ingane umzukulu lo walahlwa unina emncane ubaba wakhe akasebenzi usafuna amatoho. Uthi uma kunetha uyakhongozela ngezindishi uma kunomoya uyaphuma beka amatshe ukuze indlu ingaphephuki. La ekhaya makunetha ngikhongozela ngendishi makunomoya ngingithatha amatshe ngivimbe ukuthi indlu ingaphephuki lapho sihlala khona. Ayikho nje indawo eright. Kuyabheda nje konke.
Uthi indlu yoxhaso lwahulumeni ubaba wakhe wayibhalisela kodwa kwagcina ngokuthi kuphuma inamba kuphela. Mayelana nendlu yoxhaso ubaba wayekade ebhalisile yaphuma kwagcina kubhalwe inamba yayu 212 into kanjalo nje angazi kodwa ke bafike bayishutha ayagcina ingatholakalanga nje. Lafika ikhansela lafike lashutha lendliwile sihlala kuyona yashayelelwa ngamaplangwe laba alifika ngekhansela lathumela abantu abazobuya basazoxhumana nabantu basemzombe kwagcina ngingazange kwenzeke lutho nje. Indlu ekade ngibekele yona kwakuthiwa ulindele amaplangwe iyona lengashayelela ngayo la. Uthi uyalicela usizo ikakhulukazi oluphuthumayo lama-wheelchairs. Into engiyicela kakhulu nje ngicela ama-wheelchair nendlu sixakekile ngiyacela ngixakekile. Uthinta umasipala uMzumbe uveza ukuthi uyazwelana nesimo salomndeni bazophinde balandelele nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngise Sunface. Asithi shalele idolo nene beselo siyabuya futhi nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Ake sibheke kwizona esithi izwo ezihamba phambili namuhla. Bekufanele amakhosi anikwe imoto iyakhuphuka intela kagesi eNewcastle kanti ihlomulo ngolozincwadi eyasosizweni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zevali iranda kuleli limit 16 rand 97 cents maqhaniswa nedola laseMelika libe ngu22 rand 41 cents kupondo waseBrithani libe ngu19 rand 55 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibekade ngu$4,636 55 cents ounce ukuthi intengo longahluziwe ibe ngu$101 16 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukuthenga kwamathikithi omdlalo wabakhaya baseSoweto aphele kubufakazi obuqanda ikhanda bokuthena kuba kubuka sengathi Kaizer Chiefs isalele kemuva ngokuningi kuyimbangi zayo Orlando Pirates kodwa leli qembu laseNatural lisenawo amandla uma ngabe kuza kubalandeli. Pirates ngesokhaya kulokhu yona ememezeleke ngeledlule ukuthi aseqalile ukudayisa amathikithi omdlalo wayo weBetway Premiership neChiefs ngomhlanzi ngama-26 kwephezulu ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama enkundleni yase-FNB Stadium eNazareth eGoli. Kanti lo mdlalo okumqoka kwesalele kulamaqembu anenhloso ezingafani ngalesizini ezosongwa ngoNhlaba. iPirates emiswe kabe kwiSundowns esicongweni izama ukudla iligo kokuqala kusukela ngonyaka we-2014 kanti kamakhosi akaba khona embangweni esicoco seliga asecula ingoma ekhomba ukuthi ngisho ke angaqeda endaweni yesithathu lokhu kuzowajabulisa ngoba kuzowabuyisela kwi-CAF Confederation Cup. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyokane kuhlazana uma bona bulawe ziyaguqa besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile